amandla awethu mabongwe igama lamakhosikazi sibonge program director comrades high moral, high discipline, high moral. Yeah, let me greet the leadership of Umkhonto weSizwe in the province of Mpumalanga, Khatsibante region, and nje ukuba provincial organizer Sekela uComrade uThandeka, and bonge leadership of Khatsibante that is led by the treasurer of the region, uComrade Umkadiseni, the organizer of the region, uComrade Unjabulo Mkhwanazi. Comrades, there are three things that I have learned. I'm not here to give a message of support. I'm here to do an observation. Comrade, I have learned there is information that I have gathered. That Umkhonto sub-region obtained 55% in the national, provincial, general elections. In other words, that information iyakutshela nje ukuthi ngabe Umkhonto sub-region ngabe sibiza ukuthi MK ilida lomasipala ophethwe lamasela namhlanje. So kule information, comrade, sekune knowledge ukuthi la ku-MK part we respect i-leadership. Comrade, siyacela i-leadership mikhuluma lapho ngemuva, comrades please. Sicela silalela nini. Comrade nina distributayo, comrades, nina eli distributayo lapho. Comrades please ibambeni kancane. Mayiqedi leadership ukukhuluma bese naqhubeka nomsebenzi, please ibambeni kancane. Ebese comrade lapho sazama ukuthi silalele, siyabonga. Bese kuba ne-knowledge, comrade, that la kule sub-region kune into esibiza ukuthi protocol. Mina ngizwe bakhuluma lama structures, but no, kune structures abalaphi bendabuko. That how the observation nale information kusho ukuthi lento le ihamba. But no, asiphelele lapho Sekela chairperson. Kunabafundisi. Labafundisi yibo laba bayenza ukuthi MK ibe kulo moya esikuwo manje okuzwana ne-unity. But how? Iyathandazwa. But no, akuphelele lapho Sekela chairperson. La sinabondaba ezitha bayethe. Bathi labondaba ezitha yibo laba bakude highest authority in the hierarchy of MK party. No, but ngathi manje iquality eshodayo ngathi lento bakhuluma ngayo. But no, kunamasoja lawa buya ku-exile laba bayenze ukuthi vele le 1956 makulwa la isalukwazi phambi kwethu la bajustify ukuthi thina sizofela khona kodwa si-exile. Because 1956 angifuna ukukhuluma ngayo because ku-MK iyasitshela lento ukuthi no, ukuthi kuzoba ne-wisdom. Hayi, kunento esiyibiza ukuthi umuntu ube ne-equality. Ngathi okay, lelanga kunjelani, but no, ilanga labomama. Ngathi no, angeke ngikhulume mina njengesekela chairperson. Ngizothatha le Bayton inikeza spokesperson of the region azwazi ukuthatha le message eKhatsibante region ayindlulisele kubomama ukuthi why abomama babaluleke kangaka in South Africa, particularly in Umkhonto sub-region in Ward 5. Ngibonge umama uMbusi Mazuka azosikhulumisa lasi leadership, ama-ground forces, abantu baluleke kakhulu, i-membership nabalandeli ba-MK party in the sub-region. Over to you, Mambusi.
Gwaza mkhonto gwaza. Phambili ngomkhondo phambili. Siyawakhipha amasela siyawakhipha. Comrade Program Director Leadership ye province uComrade Uthandeka, leadership yonke ye region, ye sub region, abaholi bendabuko, abafundisi, nabo bonke abakhona kakhulu omama amakhosikazi inzala abantu. Ngiyanibingelela emkhondo, nginibingelela njengomakoti wasemkhondo ngisanibonani. Ngaphandle kwabantu basemkhondo ngabe ngisahlupha mhlambe le ngagana la emkhondo. Abaziyo bayazi ukuthi ngumakoti walamkhondo ngihlalile futhi. Comrade, ngifuna ukuqala ngokuthi nami uma ngingena lana ngibuyele emagameni kaBabushongo ukuthi ngizwe ama-goosebumps ukuthi lesikubona la mkhondo mhlawumbe sikaze sikubone kwamanye ama-sub-regions. Ngicela ukuthi niyimkhondo nazi ukuthi akusi by coincident ukuthi nilana khona. Uba ukhulumile ukuthi la mkhontweni lento zi-spiritual zokomoya. Ngizonixoxela istory esincane nje noma sibuya naso kaGogo le story ukuthi akusi i-coincident ukuthi ubaba uma eqala ukuza emva kokuthi umkhonto lontshiwe waba la ngomhla ka7 January 2024. Ubaba wayengaqala ukufika la mkhondo uma silungisela ukuthi siya ukuvota ngo1994 wafika ngo1991 wafikela ePiet ezochecka ngoba wayeku intelligence ngaleso sikhathi because there was lento yokuthi we were being infiltrated by iIFP ngale kwakubonakala ngathi iIFP is strong. Ngo1991 towards masizo yaku conference yakaGogo umkhondo Piet walontsha ibranch yokuqala yakaGogo in the province la Mpumalanga siseseka Gogo. So lokuthi umkhondo uba wokuqala ukwenza izinto aniqali lana kunelist. Lokuthi basho ukuthi sithole u55% manje kulawa ama elections kusho ukuthi vele siyayazi ukuthi uma singena emzabalazweni siyazi ukuthi sisuke sifunani. Kuyilanga labo mama comrade ngifuna ukukhuluma ngezinto ezisimple ezisizokwazi ukuthi uma siya kulokhetho siya kulo sizothatha uMasipala kunezinto esesizibukela phansi kepha ezakha amakhaya. Comrade, indaba ye local economic development noma sithi umnotho wasemalokishini akusi iphutha ukuthi zonke ifika namthwalo zigcwele emalokishini yingoba emalokishini kunemali ene bafuna ukuyiqoqa bayihambise emakhaya. So kuzobaleka ukuthi ke singabomama lo mnotho sikwazi uku-identify ukuthi yiziphi izinto ezenziwayo ngoba siyazi ukuthi uma sikhula ngesikhathi se-apartheid kunemizi yakhulisa abantwana yafundisa ngamagwinya ngamabhansi ngamantongomane ngokipkipi. Kuzobaleka ukuthi sibuyele kuleyo local economy sibone ukuthi siyenze njani. The incoming councillors abomeya bazongena kufune babone ukuthi siyenze njani ukwenza sure ukuthi imali eyaselokishini isuke kaZwane iye kaSibeko iye kaMdluli iye kaNkabinde iye kaBanibali ihambe la kithi sonke njengoba benza bona. Ngoba uma singakwenzi lokho comrade izoba cool lento ukuthi siyibambe economy ibe ngeyethu because le mali ngeyethu. Kungabi mnandi nje ukuthi hayi ngiyahamba ngiyothenga kuphi so that
even if sekuyenzeka ukuthi uShoprite noma uYouSave mhlawumbe sizoshintsha siwumkhonto sibe nezitolo sizozibiza iMzansi shopping so that sazi ukuthi lezi ngezethu ama shareholders akhona ingabe ilamkhondo kwaziyo ukuthi kuhlangane abomnumzane nabantwana ukwazi ukuthi uma ukhuluma ngesitolo esiwukuthi siyazi ukuthi izitolo ezithengisa impahla ezabantwana ama shareholders akhona youth abafundisi ukhona umfundisi la ngihlale ngithi angiunderstand ukuthi ngendlela esikhonza ngakhona yithi esigqoka amajoyini kepha alikho isonto nelodwa elithengisa indwangu uma sifuna sothenga indwangu yamajoyini siye eMandiyeni abangayigqoki nokuyigqoka nje ijoyini so kuzobaleka ke ukuthi uma sithatha umbuso kube izinto esizibhekelayo ukuthi lezi zinto esizisetshenziswa yithina imali yakhona futhi ize kuthina ngeke ngithi kwabanye abantu ngenze iexample ukuthi mhlambe ikhova kuzothiwa zona zidila ngendwangu egreen abanye badile ngendwangu emhlophe abanye badile ngendwangu eblue bese kuthi ke thina esonto kulamasonto lawa esibiza ukuthi ama mainstream churches lesigqoka igate ezimnyama nabo bese badila ngaleyo ndwangu. I'm just making an example ukuthi izobaleka kangakanani indaba yokuthi si MK senze show ukuthi lama opportunities because it only takes a political power bese sithi ingabe thina siyakwazi ukuthenga amantongomane lawe e5 rand nawe 10 cent angithi siyawathenga la mgwaqweni yini eyenza ukuthi sengeke ngabone izitolo enokuyangicasula khona lamantongomane siwathenga ya13 rand angazi noma ngiyazi ngokho ukuthi enziwa abantu abamnyama angazi noma ngenza iassumption ukuthi enziwa abantu abamnyama ngoba yilawe esiwenza emakhaya agaziwayo lawe esosa ngesinto sesiwathenga eSpar ukuthi kwenziwa yini ukuthi umama mhlophe angakwazi ukwenza abe u50 ayowafaka eYouSave ayowafaka kusiphi store la edrobheni every week ukwazi ukuthi bambhadale leyo mali siwathenge khona ngizontshela istory ngike ngaya eBoxer ngiyothi abomama lababhakayo abake balethe amascones lawa 10 rand 15 rand niyabona bathi hayi thina siyazibhakela amascones ngathi noma nisibhakela inganesinkwa nesibhaka kepha la amashelfini kukhona iWhite Ribbon kukhona iAlbany kukhona iSasco kusho ukuthi neduma sekubuya kithi akusafuneki because ufune basitshela ukuthi ukuze kungene eshelfini kufuneka kube nani singabi kuphela thina ukuthi kufune sikhiphe imali kuphela sithenge sikwazi ukuthi le mali uma siyikhipha siyazi ukuthi iya kwabanye abantu abakhona nathi sikwazi ukubona ama opportunities kulesikhashana nginamoto ngeke ngihambe ngama Uber lana sho angazi noma siwabiza ama Uber yini lana angazi noma khona lokuthi sithi ama meter taxi ukuthi yini eyenza ukuthi between Amsterdam and Piet Retief ekhaya emkhona ukuthi kube ne-app ethi thatha ungibeke ozokwazi ukuthi isebenzisa thina sisodwa ngoba abantu baseJoburg na kwezinye indawo baye bathi iBolt iyabadla because uma bebhadele ngecredit card noma ngecard the money that they get labantu abashayela amaBolt iba yincane so kuzobaleka ukuthi sizenzele okwethu okunye ke engithanda okuye kusihluphe kakhulu njengabantu besifazana ukukhompyutha instead ukuthi si complementane uma singafunda nje ukuthi vele ukuze emhlabeni kube mnandi kufuna kube nezilayini zamakhathalogu kube nabo stufuza yabona kube nabo bani kube nabafishane kwenza ukuthi lo mhlaba ube muhle
ene singabantu sinezinto esingazithandi. Mina nje ngikhule ngingaka angisi umuntu oke athandaza. But kunabantu uma bethandaza noma becula abangivusisayo. Kepha kunabantu ababathi ngabe mdala kangaka ngathandazi kwenzekani. Kube bengekho ozothandazela abantu. So kufuna sikufunde lokho ukuthi siya complimentana okwazi ukwenza ukuthi thina senza ukuthi and sikwazi nokuthi sithi have each other's back. Uma sibona ngathi akuhlalanga kahle umbizele eceleni hayi sisibona ngathi iroko lithelile kezwakala hayi lokushaya omunye ngengqoso sothi mbukeni ukuthi kunjani kezwakala. Kufune siqale ezintweni ezincane njengalezo sikwazi ukuthi njengabantu besifazane siyathandana siyabekezelelana. Kukhona lento ukuthi we are fixing each other's crown. Niyayazi lento ukuthi we are fixing each other's crown ukuthi ingaba ihlalanga kahle hayi asikulungise kahle. But okubaleke kunabo konke ukuthi sikwenza lokho. Yabona emkhontweni kunama values esinawo ku constitution engiyithanda kakhulu is the unity in action ne respect. Ene ngifuna ukusho ukuthi I am honored ukuthi ngikhuluma kwenzeke lokho akade belokhu becela ukuthi uma kunomuntu omile lana abantu balalele. Is a very sign of respect ngoba ngelinye ilanga kuzokuma wena la. Uma ukhuluma uthande ukuthi abantu bakulalele ngoba ngaleso sikhathi umoya uzobe uthi dlulisela lokho kufanele ukudlulisele kubantu ngaleso sikhathi. Sengcina uma sihleli siyi region there's one thing esisho ngayo ukuthi noma abanye umasipala singabaluza but umkhondo siyazi ukuthi sizowuthatha. Le attendance ela isikhombisa ukuthi lokho it's a certainty. Mina comrade angivamisileke ukuthi bitter about the bush. Kamasipala comrade. Because ngibalekela ukuthi uma abantu sebangenile bomeni bathi bazosiqhasha. Ngeke sikhona ukuniqhasha nonke. Already kuna kepha kuzofanele kwenziwe ukwenza sure ukuthi uma kuthiwa unendawo eyakhiwayo ezoqhasha abantu thina njengomasipala siyokhulumisa labo bantu noma lawo ma-investors ukuthi abantu bokuqala enizobaqhasha baba la eMkhondo. And there's nothing wrong comrade ukuthi ama-ward councillors AMK azohamba yo-identify in terms of the requirements ukuthi labantu abafuna ukuqhasha abantu bafuna umuntu one-matric bafuna umuntu onjanjanyana onganalo bese kuthathwa amagama lawo ehanjiswa abantu bese behamba beyo-interview ke ophumelelayo uyaphumelela. Ngicabanga ukuthi upresident nathi sisonke sihlale sisho ukuthi into ekufanele sibonakale sihlukile ngayo yilento esisukele kagogo comrades ukuthi lento ye corruption uma kungenzeka angenze example angithi kuzokwenzeka kanjani ubone inkinga ukuthi kwesinye isikhathi siyazana kakhulu ukuthi ubani ubhuti lo uyisihlobo sikabani bani but kufanele uma sesithi siyambuka sibone ukuthi isimo sabo siwesi kunesakho. You are not making a dialogue, but I'm saying uma senza izinto in terms of principle ufuna kwese siyabona ukuthi njengoba bethathe ubaba uSibeke usho ukuthi bazofika kini ngomandla
kaningi ngoba isimo sabantu sibeko for the past 15 years or 20 years nathi besithi umuntu la ngakhona uzusaba ukubabingelela ngoba awazi ukuthi ngayizolo kade belibeni indlu yabo iyawa uma kufuneke kwenzekile bashonelwa sisaba nokuyovela ngoba sifuna ukuvela la nathi izinto zihamba la so singumkhondo kufuneke sishintshe indlela yokwenza yokuthi abantu abasibonayo ngendlela esenza ngakhona babone ngempela ukuthi asisafani nala esisuka khona. Kwesinye isikhathi ngithi indlela esikhuluma ngayo, indlela esihamba ngayo, indlela esihleka ngayo ifuna ithi abantu bona babuya kagogo kepha abasafani nakhona isizukulwane esisha esibe ne-evolution entsha. Sengihlala phansi ngizala namhlanje we are standing at 86 days before November 4. Kahle kahle uma singabali le 3 days we are standing at 83 days. Uma sivuka kusasa kuzobe ku 82 days. By the time kuphela lenyanga sizobe sehlile sibala singene ku 70 or ku 60 days. So kuzobaluleka ke comrades ukuthi ukwenza kwethu sonke njengoba ngithi ukukhuluma nokwenza kwethu kwenza ukuthi wonke umuntu nokade ecabanga ukuthi akayi govota bese athi ngathi kunento ezayo ngomkhonto asambeni siyovota. Ngiyabonga.